Usephinde wazulela ngamanqa uPresident wamabhinqa ungeziMlando umfoka Mchunu. Lokhu kuza emva kokuba ethola isexwayiso esibuya kwilunga le-EFF elihamba phambili umnumzane Linda Mr Magic Sibiya. Lesexwayiso sibheke ngezomchunu nje ngenxa ukuthi ungezomchunu uke wathula inkulumo ebayide ibhekise kwisizwe samabhinqa sonkana neSouth Africa nje yonke. Leyo nkulumo isolwe njengenkulumo enokucwasa kwabezizwe abanye abangisiwo amaZulu, yaphinde futhi yaba nenhlamba phakathi ebibheke kubaholi bezepolitiki. Leyo nto ke yadonsela ungezomlando umfoka Mchunu amanzi ngomsele, futhi okuyinto engase idalo umonakalo omkhulu ngaphansi kwegama lakhe futhi ungezomlando umfoka Mchunu. Uyakhumbula ke ukuthi njengamanje siqeda kucelebrate sishaya ihlombo ukuthi uMacingwane kade nqoba amacala ayekade esolwa ngawo ayesuselwe kwezibhelu zango-2020. Ungezomlando kaMchunu lelo cala lunqobile ngenyanga edlule, njengamanje uFreeman. Kodwa ke emva kwenkulumo yakhe ayethula phambi kwesizwe samabhinqa kukhona okusina kumjeqeza. Emva kwenkulumo ka Linda Sibiya uMr Magic lapha xwayisa khona ungizwe ukuthi cha usefike kwangqingetshe uma ngabe imezwe mekhuluma bese ifaka inhlamba ikakhulukazi athuke abaholi bezepolitiki, aphinde futhi aveze ukuthi uyabacwasa abezinye izizwe. Inkulumo kaNgezomchunu kuyona emfakele uthuthuva noma emdonsele amehlo ngaphansi komholi kwelunga le-EFF ibimi kanje kafushane. Ngiyathobela ngayo yonke indlela entenziwa ngobhoko. Wena Malemba ukusidakelo lo mbombo kanyoko. Uzokhuluma ufike ulwe ngolimi lwazi izitha, ukhuluma isingisi. Bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ayi-symbol of apartheid while you are speaking English, which is the language of apartheid. Uyisilima nje. Uyisilima esihlambile, yabona. Kuningi okuhle enguncoma kuwe, kodwa mase usiphaphela when you are seeking relevance ngamabhokobhoko, political score ngamabhokobhoko. Abantu mabenze kahle ingane leziyana, mazenze kahle ingane azenze kahle ingconyo, yabo. Nimtolekele nowesiphuphule zasazi lesizulu, yabona. Ukwazi ngise kuphela ulimi lokubo kwalwazi azilutho. Futhi ngiyakuzwa ukuthi uyapaqa ukuthi uzala kwaZulu. Phethe mina la kwaZulu. I am the border gate. Uyolayisha wona amashanga nangakini wafaka lapha emabhida. Lenkulumo ke iyasolwa abantu abaningi lapha eSouth Africa nabangasiwo amabhinqa nabangamabhinqa abaze basebenzisa inkundla zokuxhumana ukuthi bakuveze ungajabuli kwabo ngale nkulumo. Lapho abathege khona ikhampani ungezomlando umfoka Mchunu esingasho ukuthi yezinye zendawo lapho ungezomlando umfoka Mchunu athola khona isinkwa noma alanda khona isaka lempuphu ukuze akwazi ukuphakela umndeni wakhe iJSC Motors lapho ungezo eyinxusa khona. Batheme ngabe ke abantu bethega lapha enkundleni zokuxhumana yona ikhampani JSC Motors. iJSC ike yaphendula kanje kulolu daba lokwangizwa umlando kaMchunu esola ngokuthi uyacwasa abezinye izizwe. Emva kwalesizinda ke yilapho ke uLinda Mr Magic Sibiya aye angenelela khona wathi cha angeke sidalakazi ukuthi awuzwe lokhisimuzo mengakaze adlulise lapha ukuxwayisa ungizwa umlando kaMchunu kule nkulumo yakhe uMacingwana. Nakubeke kwacaca uMr Magic ukuthi cha sekufike kangqingetshe lapho umngizwe ezothuka khona abaholi bezepolitiki futhi kwaZulu Natal abantu bonke abaphila lapha eSouth Africa. Kodwa ivideo engiyiphethe echaza konke lokho nansi. Good evening, Dumelang, Molweni, Thobela, Sanibonani. Ngiyanibingelela nina besilo, ngiyanibingelela nina bakamdlokombane. Ngithi ninjani, niyaphila. Ngithena angikwazi ukuthi ngidle ukhisimuzo noma ngijabule nomndeni wami without responding to Mr Ngizwe Mchunu. I won't be able to enjoy my Christmas without responding to you, Mr. Mchunu. Phakathi
ngicabanga ukuthi my brother manje sekwanele usuthuke abaholi abahlukahlukeneyo bezepolitiki bathula baphinde futhi bazokubiza ukuthi gibela estadium ukhulume noma kuma platforms ebese uyakhuluma. Hayi Machungwane sekukahleke manje yabona ke phakade awunalo ilungelo lokuthi wena uthuka abantu bezepolitiki noma abaholi bezepolitiki ebese ukuthi amaZulu la usebenzise igama lamaZulu. Thina njengamaZulu saziwa into eyodwa, saziwa ngobumbano, saziwa ngothando, saziwa ngenhlonipho. Le usuyenza ukuthuka inhlamba ebese ubiza umnumzane womuntu. Mr. Malema is married, he's a married man. Unengane, my brother. And he's quiet, he's not responding to you. Uthule ngoba akaboni ukuthi kufanele a responde kuwena. Mina ngiyabona kufanele ngiresponde kuwena because usuka ufaka igama lamaZulu. Free country. South Africa ivulelekile. Umpedi, umvenda, umsuthu, umtsonga njalo njalo engahamba noma ikuphi la eSouth Africa. Wena uyangena eGoli, wena ungangena kwezinye indawo. Wena uvumelekile ukuthi uye noma ikuphi phakathi. Machungwane akusizeke manje. Isikhathi sokuthi uthuka abaholi bezepolitiki ngicabanga sesiphelele Cimane. Yabona ke manje mpo ngikwazi kakhulu. I worked with you at the SABC, Ukhozi FM in particular. I know you Machungwane. And Machungwane, I know you very well. Now it's high time. Refrain ekuthukeni abaholi. Ikakhulukazi CIC, the commander-in-chief, the president of the Aye aphawula-ke amabhinqa lapha enkundleni zokuxhumana emva kwazo zonke lezi igama ke sibona ziyenzeka ngempela kusuka phakathi kwevideo kaNgizumchunu kuya kwekalinda sibiya kuze kuyofika kweka-JC ngothusi. Ngabe-ke wena bhinqa ubukele le video uthini kwakho ukuphawula nalowo njengoseyo ibhinqa kodwa ubukele nje manje ngalo lonke lolu daba uMacengwane athe ayifaka kulona noma abhekene nalo ngokwensolo abekwa zona. Ngabe kusho ukuthini nakho konke lokho kuxwayiswa kuMr Magic? Ngabe lokho kungambeka kuphi uMacengwane ukuthi athole isexwayiso mhlawumbe mengasethiwe uyakuphinda akwenzile yini engase uMacengwane abhekene nayo kusuka manje?